Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela ke sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Nkosi yamakhosi, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, sisondela kuwe nangalesi sikhathi ngokubonga. Baba wethu ongcwele, udumo nezibongo kufanele wena wedwa onokukhanya okungesitheke, ukhanya esingeke sikubheke nangamehlo ethu. Sisondela kuwe Baba wethu ongcwele ngoba usenzele umusa omkhulu. Sivukile namhlanje siyaphila. Kungumusa nesibele sakho. Isihawu sakhe esinganqamukiyo esisha zonke iy'nsuku. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Sibonga nje ukuthi uNkulunkulu wethu. Sibonga ukuthi uNkulunkulu ongaguquki. uNkulunkulu omiyo njalo. uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. Kubo bonke onkulunkulu akekho ofana nawe. Ungelinganiswe, ungefaniswe. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Kuyasithobisa nokuthi senziwe sibe ngabantwana bakho. Kuyasimangalisa bese ubani Nkosi ukuba sithandwe kangaka. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Sisazofunda izwi lakho. Khuluma ngale ey'nhliziyweni zethu. Akube yilokho Nkosi ofuna sikwazi. Ulembule kumuntu ngomuntu njengokukudinga komphefumulo wakhe. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Biyela izwi lakho, biyela iy'ngqondo zethu. Uyithumbele ekulaleleni, silalelisise ukukhuluma kwakho nasekujuleni nasekuthuleni kwey'nhliziyo zethu. Siyabonga uJesu Kristu oyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Nginibingelele kahle-ke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyakholwa-ke ngizozwakala kahle. Yazi ukuthi uma kade ngithulile izwi lami liyathula nalo. Sizofunda-ke bancane encwadini yeZaga chapter 16. Sizofunda nje uverse 7 kuphela. Uverse 7 kuphela. iZaga 16 uverse 7. Kufundeka kanjena-ke. Lapho izindlela zomuntu zimthokozisa uJehova, uzenza nezitha zakhe ukuba zihlalisane kahle naye. Ngicela ukuliphinda. Uverse 7. Lapho izindlela zomuntu zimthokozisa uJehova, uzenza nezitha zakhe ukuba zihlalisane kahle naye. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyalithanda-ke leli verse bazalwane. Namhlanje ngivuke nje nalo ekuseni ukuthi senzele umusa kangakanani. Ukuthi uma sithokozisa uJehova, yena ebesehlela emba amagebhugebhu. Yena ebesenza ukuthi kube kuhle kithi. Thina ukumthokozisa nje. Yena ebesenza konke. Anqobe ngisho izimpi zethu. Athobise nje. Ngike ngalibheka leli verse izolo. Angilibhekanga kodwa lidlulile engqondweni yami. Khona kade ngikhuluma nabo la. Ngisho khona ukuthi uNkulunkulu uma uzinikela kuye wenze ngokwemiyalo yakhe, ufune intando yakhe. Ngoba simthokozisa ngokwenza intando yakhe. Asimthokozisi uJehova ngokuba sihlakaniphe. Asimthokozisi ngokuthi sibe mhlambe icebi noma mhlawumbe ngokufunda kakhulu. Mhlawumbe ngokuba nezinto ey'ningi. Asimthokozisi, akumthokozisi lokho. Ukuthi thina sijabule akusho ukuthi yena uthokozile ngalokho. Injabulo yethu yikho nje uJobe
kwakuthi njalo uma ngabe iy'ngane zakhe kade ehlangene zi-celebrate-a, abese yena enze umnikelo wokuthi Nkosi yami, mhlambe zonile zakuthuka sey'dakiwe. Yingoba uJehova akathokozi njalo ngokuthokoza kwethu, ngaphandle uma intokozo yethu ivela kuyena. Uyajabula uma sijabulile ngoba izwi lakhe liyasho ukuthi uma sisosizini, nathi kufanele ukuthi naye akhathazeke ngathi. Yingakho eze siyala ngokuthi sizwelane nabasosizini, angathi umuntu esosizini thina besijabula. So uJehova uyawazi ama-feelings ethu, uyakwazi esidlula kukhona. Kodwa akasho ukuthi ngenjabulo yethu ujabulile yena, ngobuhlungu bethu ujabulile yena, noma ngobuhlungu bethu uphatheke kabi yena. Ngoba kungenzeka ukuthi ubuhlungu bethu buvele ekutheni uyasiyekhuza, uyasinqanda, uyasibuyisa. So uma ngabe senza kahle kuye, uma ngabe sigcina imiyalo yakhe, uma sihamba emkhondweni asibekele yona, uma senza njengokuyala kwakhe, uma ethi thanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena, ifune leyo nto uze uyi-achieve. Uyabona uma ngabe ethi hamba uyopha umuntu othize okuthize, mhlawumbe akunqumele ukuthi mnikeze mhlawumbe u-R500, ube wena uno-R600, ubusuthi ngcono ngimnikeze uhafu, akasathokozi ngawe. Ngoba be-azi ukuthi uma umnikeza lo R500, yena uzokwengeza ngento engakanani. Mhlawumbe uzoyiphinda kathathu, mhlawumbe ka-4, akunikeze yona. So wena usuyinqumela, wenze uhafu wento akuthume yona. Wenze uhafu, ngeke athokoze ngawe. Kusho ukuthi awumthokozisi. Iy'ndlela zakho nje azimthokozisi uJehova. Lithi-ke leli vesi, uyenza ukuba izitha zakho zihlalisane kahle nawe. Sengiyishiye phakathi-ke ngisathi ngiyachaza ukuthi uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu, umjabulisa uNkulunkulu, uyaba nezitha, and izitha ziba khona. Ngoba number 1, usuke ukwazi ukwenza abangakwazi ukwenza. Ukwazi wena ukujabulisa uNkulunkulu, ukwazi ukuthokozisa uNkulunkulu. Kusho ukuthi izinto zakho zizokuhambela kahle. Kuzothi nalapho kade mhlawumbe kuqashwa wena ungakhwalifayi, kodwa uthathwe ngoba ubonakala uthembekile. Emehlweni alo kade enza i-interview, khona into ayitholile kuwena ukuthi lo uzothembeka. Kukhona into ayibonile kuwena ukuthi lo unento engingayiqondi, lesi sidima angisazi ukuthi sivelaphi. Mhlawumbe uzofika usho ukuthi ngiyahlupheka, bengingasebenzi for iminyaka engaka, anginalutho nje, anginalutho. Mhlawumbe nangendlela ogqoke ngayo kuyabonakala ukuthi awunakho. Kodwa uma sebekhuluma nawe, bakuthola ukuthi ucebile kunabo. Ngolwazi ucebile, nangokwempilo ukuy'phatha. Kukhona phela ukuthi singabonakali ukuthi siswele noma sihlwempu, ngenxa yokuthi usembathise le nkazimulo esingakwazi ukuyibona thina, kodwa abakwaziyo ukuyibona abangenathi. Mhlambe nabanye esinabo babone ukuthi hayi wena uhlukile, hayi wena kukhona lokhu, unalesi sithunzi esingaqondakali. Bengikhuluma ngaleyo nto-ke ukuthi ngingakasindiswa nganginothisha wayesifundisa owayesindisiwe. Wayewumuntu othobile, ophansi, omnandi nje. Kodwa ngenxa yokuthi wayenalesi sithunzi, sasimsaba, sasimbalekela ukuthi uma uzohlangana naye uthathe enye indlela. Ngoba kwakungeyena, kwakuwuNkulunkulu okuyena owayebonakala.
So nawe uma ngabe umthokozisa, ukunikeza leso sithunzi, akunikeze lawo mandla, leyo nkazimulo, ungawuvulanga umlomo, uzuzwe ngisho nabantu abaphuzile utshwala. Umuzwe umuntu athi, hawu lowo mfundisi, noma athi lowo umkhokheli, engakaze akuze uvule umlomo. Ngenxa yokuthi sembathiswe lento esenza ukuthi ngisho nezitha zethu. Izitha-ke azize zingahlalisana ngokuthula nawe, kodwa ziba ngaphansi kwakho. Ziyesaba, ziwesabe, zibe ngaphansi kwakho. Angabe bikho ofuna ukuphumela obala azolwa nawe, azokulwisa. Kodwa bahlangane ngasese imizamo yabo futhi ingaphumeleli ngenxa yevesi leli eliku-Isaiah 54. Isaiah 54 uvesi 17, othi asikho isikhali esilolelwe wena siyophumelela. Izethembiso lezi bantwana bakaNkulunkulu asiphile zona uma nje simthokozisa. Uzathi ngisho nolimi olukuvukelayo lwehlulelwa uyena. Wena awudingi nokuthi uze uphendule, awudingi nokuthi uze uziphendulele lapho. Uyena ohlulela lolo limi, futhi uyena ohlela embalawo makebukebu. Uyena othobisayo ukuthi abahlale bathule. Basuke bethulile, kwesinye isikhathi basuke bengafuni ukusondela kuwe nanganhloboni. Nanoma unenkinga, uthi noma ngabe uya kuwe, umuntu ayitshele ukuthi ngiyamxosha ngokuthi angimnike into ayifunayo. Kanti uthotshisiwe. Izitha uNkulunkulu uyibeka phansi kwey'nyawo zethu. Wathembisa kwasensimini yase-Edeni, etshela u-Adamu ukuthi inyoka useyonyathela ikhanda layo. Meaning okuyisitha simele ukuchoboza ikhanda, sikunyathele ekhanda, singaliyeki ikhanda. So thina-ke senzela umusa ukuthi adlule lapho athi uyozenza yena. Akuthina esibenza abantu ukuthi basithobele. Akuthina esikwazi ukuthi siguqule iy'ngqondo zabantu basibone siyinto engcono noma siyinto emukelekile. Kodwa uyena uqobo uma thina iy'ndlela zethu zimthokozisa. Akukuningi bazalwane uNkulunkulu akufuna kithi. Ngelinye ilanga siye sakhuluma ngokuthi ufunani uNkulunkulu kuwe muntu na? Kwathi nje ukuthi wazi umazi lo amthumileyo, wenza intando yakhe. Na uma usenza intando yakhe, silungisa izinto ey'ningi ezingaba ubungozi kuthina. Izithi i-Isaiah 54 verse 17, uzathi ngisho nolimi olukuvukelayo, uNkulunkulu yena uqobo uzolwahlulela. Lonke, uthi lonke ulimi olukuvukelayo uzolwahlulela. Ngisho ngaba umuntu uthi nje, eyi kodwa naye, afike umuntu kukhulunywe ukuthi usibani bani wenze lokhu nalokhu nalokhu, abese eyafakaza mhlawumbe athi kodwa naye u-wrong, angasho lutho olunye. Nalo lolo uzolwahlulela uNkulunkulu ngoba phela uhlanganyelile kanye nabo kade bekhuluma ngabo. So uma ngabe izwi likaNkulunkulu lithi uma simthokozisa, wenza ngisho nezitha zethu zihlalisane kahle nathi. Kusho ukuthi bazalwane, siyazidalela ukuthi singahlali kahle. Kusho ukuthi siyazenzela thina ukuthi siphile kabuhlungu. Ngoba kumahubo, ngithi amahubo 37, amahubo 37 uvesi 4 no-5, uvesi 4 no-5. Uvesi 4 uthi zithokozise ngoJehova, yikhona ezakukunika okufiswa inhliziyo yakho. Kusho ukuthi wena uma ujabula ngoNkulunkulu, enhlizweni yakho kukhona ukuthokoza, intokozo yakho iphelela ngokuthi uyamthanda uJehova, uyalalela iziyalo zakhe, uyenza njengokusho kwakhe, uyagcina imiyalo yakhe, uyakwenza konke akuthuma khona. Futhi uyamthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Shuthi uyabathanda abantu njengalokhu uzithanda wena. Usuke uzithokozisa ngaye, yena-ke akuvuze ngokuthi akunike lokho okufisayo.
Abesethi uvesi 5 walapho athi nikela indlela yakho ezandleni zikaJehova, umethembe, yena uzokwenza lokhu akushilo. Uzokwenza ukuthi uhlalisane kahle nezitha zakho, uzokwenza ukuthi ube nokuthula, uzokwenza ukuthi akunike lokho okufiswa inhliziyo yakho ngaso sonke isikhathi. Ukuthula-ke bazalwane kuyisithelo sokwethemba kuNkulunkulu. Uma ngabe umethemba noma ngabe kunjani. Asikho isimo esenza ukuthi udawuthe uma uthemba uNkulunkulu. Asikho isimo esikwenza ukuthi usabe uma uthemba uNkulunkulu, ngoba uma umazi ukuthi ungubani uNkulunkulu, uzokwazi ukuthi asikho isimo esimehlulayo. Uma wazi ukuthi ungubani uNkulunkulu, uzokwazi ukuthi konke kudalwe nguye, so he is in control. Uma umazi uNkulunkulu ukuthi ungubani, uzokwazi ukuthi konke ukwaze kungakafiki ngoba ungumdali wakho konke. So asikho isimo-ke sokwenza ukuthi usabe, ingalokho uba nokuthula. Sike sakhuluma ngendaba yokuthi ube nokuthula. Uba nokuthula kanjani uma usenkosini? Ingoba uyazi ukuthi alukho nolimo olukuvukelayo angeze ukulwahlulela. Uyazi nokuthi asikho nesikhaya esilolele wena esiyophumelela. Uyazi nokuthi futhi uyalezi iy'ngelosi zakhe zikulondoloze, angeke avume nokuthi uqhuzuke etsheni. Uyazi nokuthi uyolondoloza izinyathelo zakho njengezinhluselekayo. Uyakwazi konke lokho ukuthi noma ngabe uhamba esigodini sethunzi lokufa unawe futhi awuzukwesaba. Uyazi futhi ukuthi yena uyakusekela ngesandla sakhe sokunene sokulunga kwakhe. So uba nokuthula. Ukuthula kuwumvuzo wokwethemba uNkulunkulu. So-ke bazalwane, uma sibheka futhi ukuthi uma usunikele-ke indlela yakho, usuyamethemba, yena usenza konke. Bese kuba khona lokho njengoba ngichaza ukuthi ukuthula kuvele ekwethembeni uNkulunkulu. Uma umethemba uNkulunkulu uba nokuthula, kusho njalo laphayana encwadini yithi incwadi kaFilipi, yebo, Philippians, incwadi kwabaseFilipi, uchapter 4, uvesi 7 wakhona. Uthi ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Uma ngabe imicabango yethu ney'nhliziyo zethu zinamathele kuKristu Jesu, sine-assurance ukuthi siphephile. So uma uphephile awesabi futhi awungabazi. Unakho kufana nokuthi uma ngabe kade uhamba ebumnyameni bese uyophumela endlini enokukhanya enabantu. Ingozi ebikade ikhona uhamba emnyameni wedwa iyaphela uma ususekukhanyeni, ngoba usuke usuzoyibona into obhekene nayo. It's unlike uzobhekana nento ongayiboni, noma inkulu kangakanani noma incane kangakanani. Mhlambe uzwe izigi zinkulu kanti ingane encane ifaka amaphuzu. Ushaye uvalo uze wome, kanti ingane encane nje ongayishaya ngempama ibaleke ufaka amaphuzu. Unjalo-ke uSathane. Yingakho kuze kukhowuthwe kuthiwe uSathane uyahamba njengebhubesi elibhodlayo. Ingoba uma ngabe engathula akekho ozosaba ukuphambana nentando kaSathane. Kodwa uma ngabe ebhodla ucabanga ukuthi into enkulu engeke ngikwazi ukuyinqoba. Yingakho bese uthatha amandla unqobe ngey'khali zikaNkulunkulu. Ngoba uma ungabe ungazi ukunqoba ngey'khali zikaNkulunkulu, uSathane uzokunqoba ngoba uzobe sekusabise ngokubhodla. Injalo-ke into yokwethemba, yokufumana ukuthula okuvela ekwethembeni uNkulunkulu. Ngiyaxolisa. Kuthiwa-ke la ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Uvesi 6 wakhona uthi ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu
mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka, nokuxolisa kanye nokubonga. Angithi siyasho uNkulunkulu enze, ngoba phela imicabango yakhe phakeme kakhulu kuneyethu. Kunento ehluphayo kulesi sikhathi samanje, athi umuntu kade ngangicela, uNkulunkulu akangiphenduli mina. Angabe sabheka ukuthi kuningi kangakanani angakucelanga kodwa kwenzelwe. Kade namhlanje nje ngibona angazi ngizothi yini i-blog eyenziwe umzukulu wami wenzela abazali bakhe. I was so touched ngoba sihlezi simthethisa ukuthi ngathi akabathathi serious abazali bakhe. Ubenzela le blog kuyasho ukuthi bazali bami, ngiyanithanda ngoba niyangithanda kakhulu, futhi ukungithanda kwenu ningithanda noma ningenzela izinto noma ngingayinaki, ngibone seningenzele so engikucelile nengakucelanga. Sinjalo-ke kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyasenzela izinto abona siy'dinga kunezinto esiy'fisayo. Abone ukuthi singakufisa lokhu kodwa kungokwesikhashana. Kufana nokushintsha upende endlini. Uzowushintsha upende kodwa ngiqinisile ukuthi kuyophela u-10 years usungasawuthandi, usufuna omunye, usufuna another colour, mhlawumbe usufuna ukushintsha. Ngisho uku-arrange impahla endlini, siye siyi-arrange sithi kuhle, kodwa emva kwesikhashana uphinde ugudluze okunye, uphinde ugudluze okunye, uphinde ugudluze okunye. uNkulunkulu kuyazi ukuthi uma kuhamba ngey'fiso zethu, akukho sizolokhu sisendleleni yokucela, sizogcina singakwazanga ukubonga. So kufanele ukuthi sazi ukuthi khona lezi zinto esiy'dingayo esingazi ukuthi siyay'dinga. Aqale ngokusinika zona kuqala, bese kuthi lezi esiy'fisayo asinike uma singezuba nangozi kuthina, ngoba iy'dingo zethu yilezi azaziyo ukuthi azinabungozi, kodwa iy'fiso zethu zingaba nobungozi kuthina. Njengokuthi nje ngifisa ukuba udrayiva imoto kodwa ngingakaze ngikufunda ukudrayiva imoto. Then bese ngibuka ukuthi kwenziwa kanjani. Uma ngabe kungenzeka kube khona ongipha imoto, nakanjani ngizoyifaka engozini, nakanjani ngizoyishayisa. Kwesinye isikhathi ngaze ngilahlekelwe nawukuphila kwami ngoba ngifisile, ngase ngiy'tshela ukuthi senginakho. Kodwa uma ngabe uNkulunkulu ezosipha yena esikudingayo, thina okwethu kubiza ukulinda isikhathi sakhe, ngoba isikhathi sakhe sihlale silungile. Isikhathi sakhe is always perfect. uNkulunkulu akakunikezi kungakabi isikhathi. Ingalokho uma ngabe abantu beshada becela iy'ngane, uNkulunkulu ubanika ngesikhathi esazi kahle ukuthi sebekulungele ukuba nalezi ngane. Yingakho uthi noma sekunikile-ke ukuthi uzoba nayo ingane, kodwa uhlala u-9 months ingane ingaphumile isasesiswini, ukuze uze uyijwayele, ukuze uze ubhonde nayo, ukuze uze uqonde ukuthi angisalali kahle. Noma esephumile kusho ukuthi kuzoba ney'khathi la ngingeza ukulala khona, mhlawumbe ekhala, mhlawumbe engalele edlala. Uyabona ukuthi umnikeza isikhathi soku-adjust-a ngoba isikhathi sakhe yena uyasazi. Yingakho ukuthi uthole ukuthi uma ingane iphume kungakabi isikhathi, ayiphili kahle, iyagula, iyahluleka ukuphefumula, iyakhohlwa ukuphefumula. Izinto ey'ningi ezingekho right ezenzekayo, noma ngabe ujahe kanjani-ke ukuyiphatha ngezandla zakho, kodwa ifika inama-complications, inobungozi, iney'nkinga. Yingakho isikhathi sikaNkulunkulu sihlezi si-perfect. Manje-ke bazalwane, ake senzeni ukumjabulisa uNkulunkulu. Ake senzeni ukuthi athokoze ngey'ndlela zethu. Uyazi ukuthi kunabantu eBhayibhelini okuthiwa babemthokozisa uJehova, iy'ndlela zabo babe bengabantu abalungile, ababehamba ngokulunga phambi kukaJehova. Nathi kulesi sizukulwane singakwenza lokho. Thina-ke kakhulukazi ngoba sekwaphinde kwafika nomhlengi onguJesu Kristu, wazophila impilo esingakwazi ukuyiphila sisizwa thina sesinomsizi onguMoya Oyingcwele. Babengenaye back then, babeye bathi umoya kaNkulunkulu,
kodwa wayengazange abizwe ngegama ukuthi uzoba umsizi, uzoba umduduzi, uzoba uthisha, umfundisi wethu, uzositshela konke. Babengenaye lowo. Babelinda leso sikhathi. Emva kweminyaka la uNkulunkulu wayefika khona asho leyo nto ayidingayo ngaleso sikhathi, bese wena uyaphila. Ucabanga u-Abraham behamba iminyaka engaka belindele isithembiso. Bahamba belindele ukuthi uNkulunkulu akasho ukuthi afike endaweni ahlale, belindele ukuthi uNkulunkulu uzosho ukuthi yilo-ke leli zwe noma ngabe lihle kanjani. Kodwa uNkulunkulu angasho, athi qhubeka. Emva kwesikhathi athi akaqhubeke. Emva kwesikhathi ngoba wayize accumulate ngisho imfuyo kwezinye iy'ndawo, kodwa adlule kuthiwa akabi khona la. Ngoba i-timing kaNkulunkulu is always perfect. Futhi uyakwazi isikudingayo thina singakazi sazi sisafisa. Ebese lithi-ke leli zwe wenza ngisho izitha. Izitha-ke kungaba abantu, izitha kungaba yiy'lingo obhekana nazo, izitha kungaba umndeni wakho, izitha kungaba izono ezikuhlulayo. Yizitha zonke lezo. So uNkulunkulu uma ekunqobela lezo zimpi, lezo zitha zakho, bese ziyathula zibe ngoba kushiwo nje ukuthi ziba ngaphansi kwey'nyawo zethu, bazalwane. Sayinqotshelwa futhi sinamandla okunqoba. UJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakholwa-ke bazalwane ukuthi uma sesiyifundisisa le ndaba yethu, sizobona ukuthi ngempela ngempela asidingi ukwenza izinto ey'ningi. Sidinga nje ukulalelisisa ukukhuluma kaNkulunkulu Baba. Silalelisise ukuyala kweNkosi yethu uJesu Kristu. Silalelisise ukubuyiswa nokuqondiswa umoya oyingcwele. Silalelisise izwi likaNkulunkulu Baba njengoba silifunda emaBhayibhelini ethu, ekhuluma nathi ngencwadi yakhe engcwele. Imiyalo yonke ikhona la bazalwane, ney'xwayiso zikhona la, iy'nduduzo zikhona la, ukuqiniswa kukhona la, amandla akhona, akukho okungekho. Sinokwethu ukuthi siqhubekele ekujuleni. Yilokho nje bantwana bakaNkulunkulu, ngiyacela bazalwane sikhuleke. UJesu Kristu uyinkosi. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siyabonga. Nkulunkulu wethu, izwi lakho senze-ke Nkosi ukuba senze lokho kuzokuthokozisa, senze intando yakho, sigcine imiyalo yakho, sihambe ngokuqonda endleleni, sibuzisisa intando yakho ngaso sonke isikhathi. Sibe nokuqonda ukuthi ezinye izimo ezisehlelayo ngoba kufanele kubonakaliswe amandla akho sezinqotshiwe. Siyabonga Baba wethu ongcwele, udumo lukufanele nezibongo zingezakho. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu uBaba ngakho konke nangezwi lakhe. Ngicela ukuthatha leli thuba-ke bazalwane, ngibonge kakhulu ngiyathobeka. Ngibonge i-support yenu kuleli viki elidlulile. Hhayi kuleli viki elidlulile, ngesonto nje. Ngesonto abazalwane baye bakhombisa uthando olumangalisayo. Bakhombisa ukuthi nakhombisa abazalwane ukuthi ningithanda kangakanani ngothando lukaKristu. Ngiyabonga kakhulu konke. Imithandazo, i-support, iy'fiso, izilokotho ezinhle, ngisho nama-gift, imbala, abanye bangiphile izipho. Ngiyathobeka bazalwane, angazi ngingathini. Ngiyathobeka, ngiyafisa, ngiyakhuleka ukuthi iNkosi ingiphe ukuthi ngiyikhonze ngokuthembeka. Ngingayikhonzeli izinto esiy'tholayo, ngiyikhonzele ukuthi mhla
sekufike usuku ngiyibone engenzela okukhulu kangaka. Ngiyanikhulekela-ke nani bazalwane ukuthi sengathi sonke singambona lo osithande kangaka, wasenzela okuhle ngey'khathi zonke. Ngiyabonga bazalwane. Ngisekuleyo nothi ngiyacela-ke abantu abaningana, abantu abasha, ake sipataniseni bakithi sibalethe enkonzweni yabo. Angeke siy'sole ngoba iva malike langena enyameni, malisengaphakathi liyamhlaba umuntu. Ngikhuluma-ke from experience. Mina ngikhulele ekhayeni umama bekhuleka, bekukhonzwa ekhaya. Ngiye ngaba nakho ukuba wild, kodwa bengingakhohlwa ukuthi-ke kukhona uNkulunkulu, kuyakhulekwa. So lokho kuyamsheyipha umuntu azi ukuthi akukho okuhlula uNkulunkulu empilweni. Kukhona isikhathi okuthiwa i-adolescence. Adolescence usuke usu-experience things on another level. Usuke experience izinto ngeso elihlukile kunelobungane. So bayathanda ukuthinta lapha nalapha benze lokhuya nalokhuya. Kodwa owazana noNkulunkulu uyanqandeka. Owazana owake wezwa wanambitha, impilo yakhe ayibisafani. Angenza izinto kodwa uthole ukuthi khona ahlulekayo nje ukuzenza. Ngelinye ilanga uNkulunkulu uzomkhumbula. So ngiyanigqugquzela nje bazali, ningabheki ukuthi kuzofika uKhisimusi singenasishebo. Hhayi, uNkulunkulu wethu uyaprovide bazalwane. Nethembe uzokwenza naleso sitha sokungabaza sibe sey'nyaweni zakho. Methembe, methembe. Ake sisebenze ngethemba bazalwane. Ake sisebenze nje ngokuthemba uNkulunkulu Baba. Simbheke sikuKristu Jesu. Uyabona ukuthi masithemba kanjalo, niyongibuza ningiphala ulimi, kuzokwenzeka. Uthi lithi izwi lakhe yena uzokwenza. uJesu Kristu uyinkosi. Nibe nosuku oluhle. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanithanda.